Mbukela ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Kusabalale izithombe ezinkundleni zokuxhumana. Unkosikazi kaSirino ekhaliswa injabulo ngokudlala kahle kukamyeni wakhe uSirino emdlalweni we-Carling Black Label Knockout ngesikhathi i-Kaizer Chiefs ibhekane ne-Supersport United. Mbukelo uzokhumbula ukuthi uSirino uyena owavula inkundla kulo mdlalo, wavalela igoli likaMaduma izandla enethini ngomzuzu ka-33, lokho kwavulela nabanye abadlali ithuba lokuthi bekore. Kanti wembukeli lokho kwamenza waba umdlali ohamba phambili, kanti waze waba yi-man of the match waklonyeliswa ngemali engango-100,000. Unkosikazi kaSirino uRodriguez uthi ubonga uNkulunkulu ngakho konke abenzela bona njengomndeni wakaSirino. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.